Uzane emakhaya nibingelela ugogo Mahlase lona. Ngithi ake ngibuye sibambe leli phupho leli lamazinyo. Kukhona oke wabuza lana kuma comment section, wathi ucela ukubuza ukuthi kusho ukuthini ukuphupha uphunyelwa yizinyo. Ngiboneke kuyi opportunity yokuthi senze ivideo yokuthi kuke kuchazwe kabanzi ngaleli phupho ngoba lidinga ukuchazwa. Amazinyo ke ayinto eyigugu kuthina ngoba asipha amandla ukuthi sikwazi ukuthi sihlafune ukuze sondle imizimba yethu sithole imisoco. Aphinde futhi amazinyo aede kubukekeni komuntu ngoba phela umuntu onamazinyo amahle ukabukeke kangcono. Uma ke uphupha ugeza amazinyo, lokhu kusuke kuveza ukuthi wena umuntu onamandla okuvikela izinto eziyigugu kuwena. Uma kuwukuthi uphupha unamazinyo abolile, lokhu kusuke kuveza ukuthi wena ugcine izinto noma abantu empilweni yakho abangakuletheli lutho kodwa abakulethela ubuhlungu nenhlupheko. Uma kuwukuthi uphupha kuwukuthi uphunyelwa amazinyo lawa ngaphambili, lokhu kusuke kuveza ukuthi wena kukhona into eyigugu kuwena ezokuphunyuka. Leyo nto leyo ibiyinto ekwenza ukuthi ube nesithunzi ubukeke kahle emphakathini. Kuyinto ezoku-affecta esimweni sokuthi ubukeka kanjani emphakathini. Uma kuwukuthi uphupha uphunyelwa amazinyo omhlathi, lokhu kusuke kuvela ukuthi-ke kukhona isimo esiyigugu kuwena ebekade si-eda ekutheni undlondlophale wondleke empilweni, esizohamba sikuphunyuke. You will lose into ekunikeza amandla financially. Uma kuwukuthi uphupha uphunyelwa amazinyo abolile, lokhu kusuke kuvela ukuphupha ukuthi uphupha uphuma enhluphekweni. Lokhu kuveza ukuthi kukhona izimo noma abantu abazophuma empilweni yakho abakade bekulethela ukuhlupheka nengcindezi, bengakufiseli okuhle, bekufisela inhlupheko. Ukukhululeka-ke ezimweni ebezikade zikucindezela. Siyathokoza kakhulu emakhaya, sisho njalo sithi abudede ubumnyama, kuvele ukukhanya, kukhanye njalo kukhanye ekujuleni kwemsamo emakhosini.